Wey'ngane zakwethu nginibingelele kusihlwa la kuNqambo TV la nginiphathele iy'ndaba ey'thinta abalingisi bozalo nawusekuvele ukuthi badube ukuqopha uzalo laphana becikwa ukungaholi. Labo balingisi kubalwa kuye uNkunzi Bombomhlongo, kubalwe uLili, kubalwe uMadongo, kubalwe uNonkaya kuphinde kubalwe noMbatha. Zinjalo nje wey'ngane zakwethu engikuphathele zona kusihlwa. Kanti-ke ngizophinde ngibuye futhi nginichazele okunye nokunye okwenzakalayo laphana emdlalweni kamabonakude uzalo. Okwakho nje ukuthi ucofoze u-subscribe ukuze uzokwazi ukuqhubeka uthola ezinye zey'ndaba ezenzakalayo ezweni sakhile. Ngiphinde futhi ngixolise ukunyamalala isikhathi eside nginganivezeli iy'ndaba ezenzakalayo. Kodwa-ke ukusuka manje sengibuyile njengoba nakhu ngikulethela iy'ndaba ey'thinta umdlalo kamabonakude uzalo.